Asisagculisi neze isimo leli hostela iMadala eselikuso. Lokhu kubeka impilo yabahlala lapha engcupheni. Uthola ukuthi kuyi-1 room kuhlala abantu abawu-8, so ukuba safe lapha kukho. Ngisho nakulesi sifo nje sikhona iCorona asiphephanga, asinakekelwe nje la. Ukulungiswa kwengqalasizinda yaleli hostela kwemukelwa ngezandla ezifudumele. Manje ke bese sijabuleke ngale project enzeka ngale okuyiyona ebizothi nayiphela siphume siyohlala khona. Kepha ke ukwakhiwa kwalo kufinyelele kwangqingeje namhlanje. Abakhi kanye nabaqashi ababoni ngasolinye malungana nodaba lomholo. Namhlanje badube umsebenzi bavala umgwaqo ngamathayi avuthayo nokuphoqa ukuthi kungenelele abakwasidlodlo. Ababhikishi bafuna izimpendulo enkampanini eyanikezwa inkontileka yokwenza lo msebenzi. We've been engaging with them because since this year we have 2 fortnights not paying our workers until we decided to shut down the site and say we stop everything, tools down. Kubikwa ukuthi kunezisebenzi ezakhonjwa indlela ngale kokunikwa incazelo. Kunama-company appointiwe bongekho edateni. Kunama-company anganayo compliance ephelele angekho edateni. Bafuna ukuthi iziphenywe lezi insolo kepha ke okuseqhulwini ukuthi bakhokhelwe ngomsebenzi ababelokhu bewenza. We are expecting that part payments were made today, further payments will be processed tomorrow to the main contractors, and then we'll settle all the invoices latest by Friday. Banethemba lokuthi abaphathi bazosifeza isithembiso sabo.